Mina ngivele ngishayele imbahla biza abantwana bangishayele izandla qala ngezama strippa kamnandi cava nempahla love naku sendishaya ngelamza mshaya ngempasa ingazijambe kubaby mama baby mama ndiyakuthanda athi ayanda qhawekazi madoda ndakuthanda I can't afford kukulahla njalo mavukuseni yokubanda kuyaba Hayi mfana ngeke ngikwazi lambe kabi. Hayi mfana ngikujale wena. Hayi hey ngiyocona phansi ngijale kulambe kabi. Ngiyocona phansi la. Hayibo. Hayi boy ngeke. Hey. Kodwa masusa lo yini? Kusho ba apha leo. Swela kabi.